Hayi man. Hayi man. Sacela yini manje? Hayi ngiyasebenza. Kanjani? Bungithela ngentuli. Ngiyaxolisa. Angicela ukuthi ukusikela ngala baba. Mana mfazi yini? Umayo yini? Iyangidina nje indaba kaQondi yanginyanyisa indaba kaQondi ngoba njalo uQondi benodadewabo uzanele mekhona wena benza ngathi balungile ngathi bayangithanda azingidingi lezi ingane zakho la ekhaya. Sebenzeni koqondisile manje. Bayangihlukumeza baba kuningi nje abakwenzayo uma kwangena nje wena kushintshe konke sebeyangithanda sebengenzela uma uyalifuna iti. Lasengane ziyakuthanda. No, khona uma wazi into ayifaka zona. Ayikwazi ngeke nje nondaba. Mana mfazi. Manje le kungithela ngothuli kuzokwenza lento ilunge. Kusho ukuthi ngingakliniki. Ngixoxele kwenze njani? Uma ungekho baba, abaklini nje ububona kunje. Angithi yabo sinjani la? Abaklini, abawashi izitsha, abenza iluso, mengithi izitsha ewashiwe, bathi sicela usiwashela uma uyasiwashela. Nguma wabo mina. Amdepana. Wena la ekhaya kuwumsebenzi wakho ukufundisa lezi zingane okulungile. Ungalwi nazo. Manje wena uvela ulwe nazo njengoba ulwe nami. Yini ngempela ngapha? Ndaba ngikho right. Wafika la ukuthi kuyathakathwa, uyathakatha nawe. Ukuthi wenza lokho kwenziwayo. Oh, njengoba zikuhlaza le ngane nami ngibe kuhlaza baba. Kusho ukuthi ngenza kahle. Angikushanele nondaba. Angishongo njalo mfazi. Phela mawushayela mina kusho ukuthi ke angibuyisele ekhaya. Angithi ngenza into enziwe la ekhaya konondaba manje ngenzani? Yini engiyifuna kumina? Zingane zami lezi mamdepana. Yingane zakhe impela kodwa fanele ifunde sezindala le ngane zino 18. Mfazi. Lento yakho ukuthi udinwe kuze kweqe. Ukhohle ukuthi ngiyindoda la ekhaya. Iyona ke ezongiphambana. Awulungisi iattitude yakho. Angiyithandi. Yabo ukuthi useda nayo yabo chema nabo. Ngicama akukona ukuchema lokho okwenzayo Gagashi. Ndepana ngiyasebenza. Gagashi ngicela siyikhulume le ndaba ngicela usukume. Oqondi benzani la ekhaya? Ngixoxe. Yini umsebenzi wakho? Ngixoxe lezi ngane. Ngixoxe. Okhambe mina. Hayi ngizwile nondaba ngiyabonga. Thank you. Bye. Hawu kuthi ngizofaka indlala. Uzo Ngidlala abafazi. Una ngilahla izingane zami manje ngiyeke mina ke ngidlaleke ngingenangane ngenxa umfazi nje khohlwe. Nakuqala ngaye ngakuchazela. Mhlasempeni ngoba naku sekukhona abakhona mhlasempeni usuzokwazi ungilalele ungizwe uyizwe nemizwa yami. Baba kaningi ngicomplaina ngabantwana uyazazi into abahlezi bezenza kumina. Ngihlezi ngikutshela usuku nosuku kodwa nje akukho okulalelayo kuba sengathi ngiqamba amanga. Kuze kufere sisinqumo sithi ngize ngikhethe ukuthi ngcono ngivele ngihambe la ekhaya. Usaleke nabantwana bakho ngoba vele abangithatha. Nkosikazi, mina engikwaziyo konke okwenzakala lapha endlini. Bengiqala ukukuzwa mina usisho leyo nto ngoba konke masinayo endlini. Yeah. Sihlezi kahle endlini nje. Nabantwana bethu bayadlala baba right no. Ukuthi angilethe la futhi bengayilindele leyo nto. Yiloko bengifuna nokubuza kuyena ukuthi isizathu sokuthi azangilethe lana nje. Ingobani? Ngoba nasendlini akasekho khona unkosikazi wami uhambile. Akasahlali khona uthathe abantwana laba abawu2 washiya laba abawu3 abami abawu2 abami laba unkosikazi washona laba abawu3 uthathe bona lo. So nalonto ngiphatha kabi ngobani lapha endlini nama sekudakelana uqhekeko manje. Indaba ngashana kamenza apho zomlaza ngamevane nabendlondla noPapa ekhanda sibingelele kwifundazo zethu zonke khona eNingizimu Afrika ngethemba ke nothando enesinikalo nasiyathemba ukuthi kuyoqhubekeka ngeke phambili njalo nje sikhule nani usuku nosuku. Gama lami King Sicaka ngwakaluqa angikho ke ngedwa la ohlelweni libizwa ukuthi wabuyelana emendweni khona sihambele sethu sosuku esizozwa ngaso ukuthi kwenzakalani usona sibingelele masawubona. Ngiyanibingelela nonke igama lami nguZinhle wakamaphumulo. Maphumulo Mashimane. Yebo. Okay. Wakamaphumulo ngokwesibongo noma nanendawo ngamaphumulo. Ngowamaphumulo isibongo indawo ngisuke eMthwalume eSiphofu. Oh, alright ma. Lapha ke sizweke kuwe lithina udaba lakho namhlanje wabuyelana nemendweni. Bhuti wami. Thanda ukuthi kona kube indaba ende.
Ngezimo ebengibhekana nazo ebese ngihluleka ukuthi ngibekezelele. Ngazama ukuthi ngikhulume nomyeni wami kwangalunga. Ngaze ngagcina ngibona kuyisinqumo esihle ukuthi mhlasempe ake ngibuyele ekhaya. Mhlasempe uzozaboza lokho engikhala ngako kuyikona ngempela. Yebo yini inkinga? Bhuti wami, ngathi mhlasempe nawe uzoba nalulwazi kancane nje uma ngabe ushade nomuntu onabantwana kuba khona leso sikhathi nje obona ukuthi kunezinto ezenzakalayo ongahambisani nazo. Mana wathi ngizoba nalo ulwazi ngangashada mina. Noma Usuthi ngishade nomuntu uthi nami ngashada nomuntu onabantwana. noma bhuti ngingenalwazi kodwa nje njengoba siphila konke ulwazi. Ngabe singaze siseme mhlawumbe kwangibona ngathi umuntu wesifazane ngingashada. Mina ngiyashadelwa ngishada. Okay, qhubeka ngaqhubeka. Shothi bhuti wami nje inkinga yami enkulu kakhulu. Abantwana bababa ngase ngishada naye ngangazi vele unabantwana. Okay. Ngabamukela abantwana nami ngaze ngathola abami abathathu sibathola naye ubaba. Bangaki labantwana sikhuluma ngabo? Abababa engimfice nabo be-ex yakhe bawu2. I-ex like we-ex intombi noma unkosikazi? Kwakunkosikazi weshade naye nje ngamfica esedivorceile mina. Alright, bawu2 besabeni baba? Sase siba nabafana abathathu. Alright, sezo5 zonke. Shothi bawu5 baba. Kwenzakalani einganeni lezi? Bhuti wami kuningi. Abantwana nje okokuqala nje angazi noma mhlawumbe indlela abakhuliseke ngayo noma kwenzakalani kodwa nje inhlonipho bandla yashot kakhulu. Yazi futhi kukhona ukuthi umntwana umkhuze akulalele. Ngibuye ngingana mhlawumbe ngikwenza ukuthi bakhulile yini bafice vele bekhulile. Akufani nomntwana ozozikhulisela wena phansi. So imfundiso zama wabo angizazi. Yes. Yabo nje indlela ade benza ngayo kumina ukuhlonipha intade bebengenala ndawo ukuthi nguma wabo. Indlela ade benza ngase ngahlasempe ngintombi futhi nakhona ngintombi ezodla imali kaBaba wabo. So nje ngabothi akuhambi kahle. Lento bayenza noma yakhona baba? Hayi bhuti wami yabo bekhona bababo. Ngazi nokuthi ngenzelwe itiye ngilethelwe. Hawu. Mekhona baba bahlo bebehlonipha kakhulu kodwa nje mengekho ubaba bakwazi ukuthi bagcine bengithuka yabo nje into ekanjalo babona izinto ezirong eziningi engizenzayo. Ngabothi akuhambisana ngoba okubhlungu ukuthi ubaba bekuthi mengimbikela awukho action akade kawenze. Yayiziba nje. Kuba sengathi nje abantwana ngiyabasukela. Abantwana kunezinto ade beyikhuluma kumina zingiphathe kabi ngimtshela ubaba akaze angilalele nangelilodwa ilanga. Ngaze ngafika namsingcono ngiyithathele isinqumo sothi mhlasempe ngivele ngushiye umshado asale nabantwana bakhe. Mhlawumbe uzoba right. Mhlawumbe uzoba ngcono, mhlawumbe uzokubona ukubaleka kwami. Ngoba bese kunalento yokuthi mhlawumbe ongenza ukuthi vele ngisho ukubaleka kwami akakuboni yena. Yabo into ekanjalo. So lento le mawukhuluma mhlawumbe nabanye abantu like abazalwa nayo baba ke ihlobo zakhe ziyakuzwa kodwa zona kulolu daba noba nazo ayiboni lutho kulento ayisho. Kodwa wami ngizamile angifuqa manga ngizamile. Yabo nje uphelile 5 years ngishadile. Kwaba ngasuba right unyaka wokuqala kodwa nje kuleni 4 ngazama ukukhuluma nosisi wakhe. Usisi wakhe mekumina kube sengathi uyangizwa asihlanganise nobaba kodwa mangabe sekukhona ubaba kube agcine sethatha iside lika baba. Ngabosho ukuthi vele ngidlalela ngesikhathi lana. Sure. Ngcono mhlambe mangibuyele ekhaya nginalento sivele ekhaya kahle angixoshwanga. Yini ngizohlalela ukuhlukumezeka la ekubeni ekhaya nginalo. Onalo. Ngadecide ukuthi ngibuyele ekhaya yakhe. Ngiyakuzwa dadewethu. So ake ngizwe ngawe mhlambe nothando lakho nabantwana. Labatwana bobathetha njengani kuwena kungakafiki zonke le kamera? Abantwana bengibathatha njengabantwana bami ngoba phela angani ngishade engazi bakhona. Ngabamukela sisasemjolweni kwaze kwafika esikhathini somshado. Abantwana bengibathatha njengabantwana bami kodwa ekhambeni kwesikhathi nami ngase ngiba nalo lento vele mhlawumbe benza kanje ngoba nako angibazali. Ngagcina nje ngiphuma kubona ozenzela into yakhe bese ngiyibukela nje umuntu enze ngendlela ayenza ngayo. Kodwa mekukhona ubaba wabo ngibotha ubayakwazi baba abantwana. Manje egcine shothi base ngathi yimini umuntu orong ngaso sonke isikhathi. Ngiyakuzama mhlawumbe asibone ukuthi masasihlangana naye ubaba uzokuzwa yini masehlangana nabanye abantu sizwe ukuthi mhlawumbe yena udaba lakhe yalithatha since kubonakala ukuthi senizamile ukukhuluma naye kodwa nina nizwana nobabili. Wena usawuthanda umendo wakho usamthanda umyeni wakho? Yabo nje njengamanje angizazi nami.
Angizazi noma ngisafisa ukuthi ngiqhubeke nomshado noma vele sengcono ngiphume ngibona ngoba kunaleya njabula baba kangikhombise yona kuqala njengamanje angiyitholi angazi noma engathiwa ngiyawulungisa lo njabulisa ngabuya yini ileyo nje inkinga angizazi nje lihle iqiniso. Ngaza kwethu asingageqe amagula lokho singemuke siyazi ukuthi ukhona uMamDepana uzokhuluma ke nobaba siza ukuthi mhlawumbe yena iside lakhe lithini thina nawe asihlanganise sisonke na umntakamDepana siza ukuthi mhlawumbe khona isixazululo lolu daba kuyezwakala nisiyafika nesiphethwe nasami. Ukuthatha leli thuba kubingelele ngikwamukele mbukeli weBlack Life TV ohlelweni lwethu luthi wabuyelani emendweni kanti mina-ke ayem umlangi noMagasela. Ngokukhulu ukuthobeka ngicela ukuthatha leli thuba ngibingelele ubaba osesiduze kwami ngimcele futhi naye yenze kanjalo akubingelele mbukeli weBlack Life TV. Sawubona baba njani? Yebo ngiyaphila sithi nginjani ngezwa wena? Ngiyaphila ngicela bandla ngokukhulu ukuthobeka ubingelele umbukeli weBlack Life TV uzobe usuzisho ukuthi ubaba ubaba. Ngicela ngiyanibingelela ababukeli nani lapha emakhaya. Igama nguManelisi wakashabalala isibongo. Siyabonga. Ngabe uyazi ukuthi uzokwenzani la baba uMshengu? Anginalwazi sisikahle hle. Akucacile ekhaya. Ngazi. Nami ngithiwa sengena lapha. Sekuthiwa nje ngena la. Anyways kodwa into esizele la umshado wakho nje baduze igama lohlelo luthi wabuyelana emendweni. Engifisa ukwazi nje baba ukuthi yena ngizwa kuthona unkosikazi ekhaya. Iqiniso lokho. Nginayo unkosikazi. Ukhona? Nginayo unkosikazi. Usho ukuthi nginonkosikazi nganonkosikazi eqaleni wangishiya ke emhlabeni ke benginabantwana ababili naye lo nalo washona lo ase ke ngenzeka ukuthi ke ngithola omunye unkosikazi ke oh beautiful unkosikazi sinaye ke endlini naye lo ngihlala naye endlini unabantwana abathathu usakhona emagcikeni noma uhambile uvele wahamba nje awu senithi uvele wahamba ngathi anazi mhlawumbe ingxabano zayithini ezihamba sivele sihambe thina siyanothikisa before sihambe mama konje washona nje lo nkosikazi lona omunye washiya ingane lezi ezindala lezi kube nokuxabana lokhuzana ukuhlizisana unkosikazi make efika ngifika nje ndalo ntambama uyangibikela yena ukuthi hayi amadoda nami la amabili la anokumhlukumeza isikhathi esiningi kodwa ke mangikhona mina endlini lokho angikuboni konke lokho yabo that's why ngazi ukuthi uhambile nje uhambiswe yini ngoba ayiyenzi sense ngoba mina akwenzeki yonke into make yenza lapha endlini uyenza njengonkosikazi nengane zami mazenza into azikhombisi lokho ahlezi kokusho kumina so angimazi udecide ukuhamba uhambelana. So ngamafuphi nje uyayikholwa ingane ukuthi lempilo le eyenzakala impilo evele ehlezi yenzeka whether ukhona or awukho. Ingakho nje siswami ngamanye amazwi ngisithi kuvele ngingakuboni lokho abona abakwenzi lokho mina ngingazi zizwana ke mina abantwana bangibazi bezwana noma wabo. Uyaphuza yini umama? Umama akaphuzi. Pho yini enza ukuthi ungamthembi ukuthi le ingane khona into wrong ezenzakalayo uma ungekho? Ingendlela ekusuke kwenzeka ngayo mangikhona mina kodwa ngazama ukuthi ngikubone lokho angikuboni ngibona yena nje makukhona mina ingane zami ziyamenzela itiya ziyamenzela konke yabo ziyaclean endlini yabo ngibona lezo zinto nje ziyamsukumela futhi nalabo abanye bakhe babone bezwana bayadlala right ndawanya akukhombisi nje ukuthi hayi lana kuye kuxajana yabo ngoba nami ngiyithande le nto uthi hayi ngihambe lo nkosikazi yabo Ima-ke baba uke wazama kodwa ukumsondeza nje engasekho wazama ukuthi abe seduzane nikhulume siswami lokho kunzima ngoba ngazama inkinga yami ukuthi indaba yami yayisuka ingene ngabantu bakubo ngobhuti babo yabo ubhuti bakhe bayongenzela ezinye izinto yabo kodwa usamthanda wena kungenzeka wona sisa mabuya ngisamthanda yena. Cela ukuphinde ubuzo. Usamthanda mama? Yebo ngisamthanda sisi. Siyabonga. Ngicela senze kanje Mshengu. Azama ukuthi simsondeze umama khona soyizwela sibone ukuthi thina siyakwazi ke sino king yabo ubhuti lo engisebenza ukubona ukuthi kukhona inkinga mikhona. Mewukuthi mhlawumbe thina sahlelwe iqhazo sobe siphosela ucepheshe sibone ukubona ngekwazi ukunisiza yini. Okwamanje senze simsondeze unkosikazi ngoba vele usuvele washo ukuthi ungajabula ukuthi abuye. Azizama ukuyilungisa lento sibone singeke ilungiseke yini.
ngajabula ngentokozo kumina lokho sisi. Awushini. Yebo. Bukela Black Life TV njengoba sekuchazile kubaba ukuthi yena udaba lakhe yena u-confused because zonke izinto ezichaza umama kuyena azenzeki mekhona kwi-presence yakhe. So manje ngamanje u-confused ngendlela esimangaliso. Kodwa sekuze kwabangela ukuthi umama ahambe ekhaya. Asenzeni kanjena-ke thina sikuthembisile kwezi Black Life TV ukuthi konke esikwenzayo siyazama ukulungisa. Okulungisekayo yalungisa, ongalungiseki sikuhambise kochwepheshe. Ngokukhulu ukuthobeka ngivumele mbukelo wami ngamukela Ntombi My King eze la nonkosikazi Sibone sokwazi ukulungisa udaba. Okay, siphinde sinamukele kohlelweni lweni olubizwa ukuthi wabuyelani emendweni igama lami King Sichanga wakaluqa ngihamba noma Mdebane masocolo sawubona. Yebo Kakasho njani? Uyaphila kodwa ma. Ngiyaphila. Ngani yakwethu wena nje. Yini leyo yenzayo simi Yebo abantu benza kusekwezwana. angikwazi uniyezelani. Hayi ngibona abantu benza. Hey bakithi Yeka sekini. nokopela. Hayi. King. Yekela nokopela. Bukelwe Black Life TV. Asike samukele ke umndeni wakwa Mshengu oshabalala. Sanibona. Yebo sanibona. Ha umama. Mrs Mshengu. Ninjani sisi? Siyaphila. Siyaphila nathi. Ngiyaza ukuthokozela. Yabona ndlela akhuluma ngathi uphumulela kuyona. Njani sisi? Kodwa into engichazayo thina abantu besifazane neringi usenze lutho. Sigowa nayo. Oh. Ayiphumile kodwa akafuni ukubizwa ngomshengu. Kodwa uphethe iringi yami. Mshengu ethathe ngowena baba le ringi. Yebo. Kodwa yena uyifakile. Ifake. Kulungile. Dadewethu ukuhamba kahle. Hey, bengi-right sis, kodwa nje mase ngibona hey obunye ubuso. Angazi noma ngisa-right yini. Cha ngeke siyastetshana ke manje. Usahleli nomuntu wami mo right. Uma usuhleli nalokho okay la usekho right. Uthini kumina? Cela ningisiza. Awu sesikhwela. Cha ngifuna ukumuza kahle. Mengi-right. Nawe King. Nakusekufika indoda yake Ngiyamqela phela usothi. Ngiyadlala vele ngiyazi King unamkhubo okwenzani to be right. Khululeka. Keswakala. Khululeka futhi angena ke lo muntu onjalo. Mina ngikhululekile. Mina ngiyamthemba uNkulunkulu wami engimphilelayo. Zithandwa zami angekho into engiphatha kabi nje ukuthi ngiyambona umama ukuthi uyahleka umuntu. Yazi mina ngiyakwazi ukubona uKing umuntu engithi ngakutshela. Uyambonakala ukuthi yabo lo sisi ukind nje nga from you understand into engekile. Kodwa manje kwenza njani bangani kwenze njani? Yini le ubaba ungichazelile baba vele ukuthi wabona ukuthi umama wahamba ngenxa ukuthi abantwana uthi abamphethe kahle. Kodwa wena uthi okukubone akufakazisi lokho akushoyo kuwena. So iyona into enigejisanile le yenza usengahlangani kahle. Sandwa sami ngifuna ukuzwa kuwena chazela ubaba cela ungichazele ubaba ukuthi labantwana bakwenzani mengekho. Hey. Baba. Yebo. Nakuqala ngeke ngakuchazela. Mhlasempeni ngoba naku sekukhona abakhona mhlasempeni usuzokwazi ungilalele ungizwe uyizwe nemizwa yami. Baba kaningi ngicomplaina ngabantwana uyazazi izinto abahlezi bezenza kumina ngihlezi ngikutshela usuku nosuku kodwa nje akukho okulalelayo kuba sengathi ngiqamba amanga kuze kufere sisinqumo sithi ngize ngikhethe ukuthi ngcono ngivele ngihambe la ekhaya usaleke nabantwana bakho ngoba vele abangithathi njengoma wabo. Yima nkosikazi mina engikwaziyo konke okwenzakala lapha endlini bengiqala ukukuzwa mina usisho leyo nto ngoba konke masinayo endlini Yeah. sihlezi kahle endlini nje nabantwana bethu bayadlala baba right no ukuthi angilethe la futhi bengayilindele leyo nto yiloko bengifuna nokubuza kuyena ukuthi isizathu sokuthi azangilethe lana nje ingobani ngoba nasendlini akasekho khona nkosikazi wami uhambile akasahlali khona uthathe abantwana laba abawu2 washiya laba abawu3 abami abawu2 abami laba bankosikazi Uthambela laba u3 uthathe bona lo so nalonto ngiphatha kabi ngobani lapha endlini nama sekudakelana uqhekeko manje yabo ingiphatha kambi ke nje leyo nto ukuthi abantwana bebemhlupha angiye bengayazi leyo nto mina ngazi ukuthi kuyabikwa kuhlanganisa umndeni mangabe kunenkinga ukuthi hayi umani usuku uhambe nje Yeah. yiyo mina into esokuyangiphatha kambi kuyena kodwa ke wona baba Doma lika Mavuso uke wayenika isikhathi mhlawumbe sokuthi uyihlolisise into esho mama ukuthi baba ngisuke ngingekho ngaleso sikhathi sengiyasho into eyiningi bengakaze ngizinike isikhathi ngaleyo ndlela uyibheka ukuphatheka kwakhe uhlezi uyabona uyathula isikhathi esiningi yabo uyathula isikhathi esiningi
ngobani ngaze ngabona ngelinye ilanga naye indodana yami lendala lo lokhusana naye indodana lendala ngangiyibona ukuthi banokuthi stana kuyena yena uyafihla akuyena umuntu wena othanda ukuthi akhulume kakhulu yabo ngoba kungichazela kwakhe naye ngangathembi naye ukuthi sengaze azahambe. Uyabona Donga lamavuso kufana nawe uma umuntu osilisa ofeca umuntu osifazane nomntwana. Yebo. Uma ufuna ukunakekela relationship yakho kuhlale njalo wenze isiqiniseko sokuthi awufuni kube khona izinto kuzobe ngathi uqhatha umndeni. Njengoba wazi ukuthi ingane zakho nomazi ukuthi mhlambe okunye kwakho kufanele akutshele mhlawumbe okunye yakugcina ngoba eyitshela ukuthi maye ekhuluma nazo wena before atshele wena kuzoba lo kodwa kube enhlanga imuka nomoya. So ke kanjalo ke mangabe sehluleka yena wena njengomuntu eze ngaye lapha ekhaya fanele akhulume nawe abikele wena nakho la ngishayeka nakho la ngihluleka. Ukuthula kwakhe akusho ukuthi akabuza ubuhlungu. Ukuthula kwakhe kusho ukuthi uyafuna ukuba umama kulezi ngane zonke ngokulingana. Maye ekhuza ngendlela elingana zonke futhi zikwazi ukuthi simthembe njengomama. Kungabe yabo lento ukuthi ekhaya umama dephana soba nomntwana njalo wazi ukuthi mangabe kukhona into uzolinda wena uzobuya zakubikela. Noma thiwa uhlukunyezwa yenda akwazi ukukhuluma nami ngoba khona mina. Mase kukhona ubaba imaye ezoqala ke noma khona umama imaye ezoqala akwazi ukukhuluma. Which is something ngeke evele i-distract zonke lezi. So ingakho ngithi mina Donga lamavuso mhlawumbe awumlalele umama uze ukuthi iziphi lezi zinto izingane ezizenzayo uma usukungekho azama ukuchaza zona. Mhlawumbe ma awumbeke esithombeni iziphi izinto ezikuhlumeza kakhulu labantwana. Yabo nje baba ekuqale ngizokusho yabo lo mdala. Yebo nkosikazi. Lo mdala uyaphuza. Ekuphuzeni kwakhe udla nama drugs. Ngakutshela baba awukaze wangilalela. Wathi umntwana ngiyamsukela mangabe senze lento zakhe ukuhlaza ngendlela eyisimanga kaningi kutshena lokho awukazi ungilalele lo mncane angiphathi ke akangazi ukuthi ngini Ngathi yini kuwena mina nkosikazi ngithetha nawe ngithi ubhuti wakho ngaya kokwenu ngafika kuyini ngithi ngiyokhuluma naye wangikhipha ngesamagundwana ngithi ngiyokhuluma leyo nto nithi wathi wena ubuyele ekhaya wena ngathi mina buyele ekhaya ngobani wena walojola wathelwa ngenyongo walekhuza. Oh baba awukuzwa lokho akusho umama. Kahle ngifuna ekhaya ukuthi uphatheke kanjani with umntwana lo mdala odla idakamizwa agcine engasahloniphi wena uma ungekho awunankinga nalokho. Cha ngangakwazi ke lokho mina. Nangu nje uyachazela sikhona nathi kodwa ingakho ngisisho mina ngithi mina ezinye izinto uyathula kumina. Mhlawumbe wagcina ethi uzongichazela. Yabo ngoba mina isikhathi esiningi ngisuke ngingekho ngisemsebenzini esele nabo abantwana. Mina mangimbuza make mangifika ngiqamule ngicela unqamu uyasisi ngihlalele ekufanele ngihlalela la ekhaya yokuthi ngathelwa ngenyongo ngifela ukuthi ngathelwa ngenyongo la ekhaya akukho kunye ngiyalapha ngabe ngithi ngiyakhuluma wathelwa ngenyongo kuyoze kube nini baba kantwana ngesikhathi umthela ngenyongo awusumenza ukuthi ahlalele noma engasekho right. Sengishelo nje ukuthi njengendlela akahambe ngayo bakufanele kuhlalwe phansi umndeni ubize umndeni wakhe njengoba sengibuyela lapha ngithi ngiyavumelana nawe lo ubhuti wakhe wangithile kwafanele bahlanganise umndeni ngibuza ngosuku lokuqala ukuthi unkosikazi wami uhambiswe yini yabo plaza uhambe nabantwana washiyeka lapha abanye mangifika endlini ngifika akasekho yena uhambile yabo ngathi lento sizoyilungisa nani nefamily. Akazange afuna ukungilalela ngisho wabo ngingena azange afuna ukungilalela wangilumisa nangezinja ngibaleka leyo nto. Mshengo ngokukhulu ukuthobeka baba asikhulumeni iqiniso uyakubalekela iqiniso lokuthi umama akekho right ngenxa yezingane zakho awufuni ukuthi ikhulume ngokwakho ufisa akazange ayikhulume yonke leyo nto yikho uoverlook akubona ukuthi awuyiboni akugona futhi ukuthi akayazi. Yabo nje every time esikhuluma ngento efana besikhuluma ngayo sesikubo kamama ukuthi bamxosha but if kamama vele babemxoshela ukuthi ingane ihlukumezekile ihleli nabantu abangayithandi and bakhulile badla ama drugs bayaphuza so why sizovuma umunye umuntu uthangene la emagcikeni vele abhuti ke they very protective yabo of osisibaba kodwa nakhona ngivumelana nawe Mshenge ekuthenini if konakele umoshadile kuye kuqale kube umndeni uhlale phansi kukhululwe but akufikanga lapho ngenxa ukuthi wena mokuziba umama mekuchazela kuzohlalwa kanjani wena ukuziba. Into engifuna ukuyithola la baba yebo awukazi uyibona ingane yakhe idakiwe
ngake ngambona lo omdala ephuzile nguye ke lo ngikhuluma ngaye ngithi unokulokhuzana naye but Ngokuphambana. kwesinye isikhathi babuye abantu abaphinde bazwane yabo mhlawumbe kancane baba yini into azenza lo omsola ngama-drugs ezibuhlungu kuwe eziyingozi kuwe ezenza ukuthi ugcine manje ubone ukuthi awukho right ukuba seduze kwakhe njalo? Okokuqala ubuye ebusuku. Mebuye ebusuku ufika ngisho ngathi u12 ebusuku akanendaba nokuthi mina ngilele. Uma ngabe efika esephuzile edlele into zakhe ufuna ukudla ngenkani. Ngibe ngisabathe ngiyazama ukuthi ngizehlise ngithi mhlamba akaye ekitchen azenzele ukudla athi wona kanti win la ekhaya. Uyacabanga butama ukuthi ngumama kuzosho ingane ngilindele ukuthi ingihloniphe fanele ngivuke ebusuku ngiyoyenzela ukudla. Ibuye emkhubeni yayo ngimtshela ubaba ngimncenzele yabo ama voice notes ngimsendela ama voice notes ingane yakhe ingithuka ngithatha ama video ngimsendele uzothi ayangibona ngalutho. Yikho ke ngithe mina uchuza ukuthi enza ngathi akabonanga. Enye into ke donga likaMavuso abantwana abangabethu uma kwenzeka umakoti omdala nehlukana noma edlule emhlabeni usala abantwana ukhetha ukuthatha umakoti omunye kubalekile thina ukuthi asikwenzi-ke njengabantu ngithi amaZulu noma ngithi ama-Africans iningi lethu alikwenzi hlale phansi nengane uyixoxele ngomama omncane ozofika nanokubaluleka kwakhe enhlizweni yakho hayi ukuthi zona funa zazi ingane ukuthi ubaluleka kangakanani lo muntu enhlizweni yakho ukwazi ukuthi ubaluleka kangakanani enhlizweni yakho kuzokwenza ukuthi uma ekhuluma naye zazi ukuthi sithinta inhliziyo kababa. ngiyakuzwa. I don't think ingane zakho lezi ezimbili ziyakwazi wena uxoxa nazo uyichazela ngokubaluleka kamamncane wazo kuwe ingakho noma zenza izinto zenzela ukuthi wena ungaboni kodwa yena ayinendaba naye azazi ukuthi uma kukhona yena kufanele ukuthi kukhona wena akazi sisithole sosithombe Kodwa bona mangibahlanganisile nobani mangibahlanganisile ingane zami ngiyafika ngihlala nazo oh yeah mangibahlanganisile bela endlini sixoxa nabo ngibona abantu abazwanelayo mina kwesinye isikhathi. Angithi ke njengamanje umama uyasho ukuthi leyo kusuke ku-pretend ayikho. Mina ngikusho udonga lamavuso abantwana bagabaza ukuthi umama wakwakho umele wena uma ungekho hayi ukuthi bafuna ukwenza kahle makukhona wena. Ngicabanga ukuthi wena ngesikhathi ubalanda ubezohlala eseduze kwakhe yini owuyibona ke nombone qualified kakhulu ingane zakhe zonke angithi ngangibona lona manje ucabanga ukuthi manje ngavela asuka angayithandi ngoba angitshongi ba akazithandi kodwa ngangibona ngendlela okwenzeka ngakho abantwana bami wangifica laba ababili ngihlala nabo into bengayinakisisi kakhulu leyo ukuthi kuba khona uba iquery eba khona mangingekho angithi ke mangikhona akwenzeki lokho ngesikhathi ulethe umuntu bekade bejola nabanesikole sokudlaphe lo muntu uthatha indawo yabo ku kuyazwakala lapho ngoba bengakunakisisile lokho ukuthi uyahlukumezeka ngendlela ekwenzeka ngayo yabo. Yeah nanokuthi ke wena mama ngiyazi ukuthi njengamanje kuningi okusekhanda lakho kodwa isimo somuntu uma esuka ekhula noma esuka engamela umuzi asifani nomuntu osuka ejola emjolweni une-option ukuthi ubuye ubuyele ekhaya anytime kodwa into njengalezi angisho ukuhlala phansi uhlukumezeka noma ngasavumi kodwa kufanele uphume ngempela yabo nje ukuza kwakho la khombisa ukuthi umuzi wakho usawunakekela usawuthanda usafuna ukubona usebenza kukodwa mina ngiyakuncoma kodwa kubalulekile ukuthi niyithole indlela yokuxoxisana namshengu ningahlale nilo because noma ngibuka nje hlala niphikisana ile nto yenza ukuthi ningafuni ukwamukelana ekomunye ubuhlungu bomunye nomunye ubuhlungu bomunye kube ngazi ukuthi yini yani abanye noma usuxoxwa ngezinto sekuyimpi la kumele ekhweni lakho kube njalo ekhweni ufuna ungaconsi phazo ba walethi inkomo wakhipha umuntu wamenza umakoti wangamenza intombi yabona kuningi okuhle obenzele khona kodwa into eyenza ukuthi benze njalo ngoba ingane yabe ingene ekhaya kanti wathi wena uyithatha nje uzoyiphatha kahle yabona so ke ilokho amdepa sekhona sonke nini Yebo ngikhona. asizwa wena ntombi manje sesikhathela ukukhuluma manje Oh nikhuluma nami senikhathele. Yeah. Kodwa mina ngicabanga ukuthi kuyikona lokho ukuthi ngibona ubaba ukuthi nje bekuphikisa lokho okwenzakalayo bese zenza umuntu ongathakazi egcineni ama video nama VN akho ayinkomba zokuthi lento iyenzeke emzini wakhe and yena bese actor ngathi ayenzeki iyona challenge oqala esinayo because ngeke izilungiseke yena mengakaliboni iphutha. Ifanele iqala libone iphutha alibone ubwrong bayo this is why sisegcina sasinqomo sokuthi ahambe nakhona ingakukondoni ukuthi kuyisinyathelo esi right but
kubalekile fanele akwazi ukuyisindisa naye abe safe. If ezizwe engaphephile umuntu omlethile noma kuthiwa umthele ngenyongo noma kuthiwa umthele ngesibindi, if leyo nto ayenzayo ayimtshengisa ukuthi uprotected kulo mndeni, akahamba yekubo. Baba samthanda umkakho. Ngasho Nkosi yami ukuthi ngisamthanda. Hayi mawuqala wathi ungasho. Ngasho ngithi ngisamthanda. Ngoba bengawazi ukuthi uzohamba ngale ndlela futhi yabo ukuhlukumezeka kwakhe sengiyakubona manje ukuthi kwenziwa yini. Ngoba nasekhaya akusekho umuntu ohlala endlini. Akusemnandi. Akusemnandi yabo. Bengazi into efanele ngizame ukuthi ngiphinde futhi ngibonisane nabasekhaya umndeni, ngihlanganise nomndeni wakhona ekhaya la. Sibuyisane mawukuthi umfana kubusana nomfana inkinga wena king bona abafana ibona nabo ngizobabuyisa kanje abantwana bami lodla ama drugs bahlala asifunde eqale ngosisi ukuthiwa wabulalwa step son sakhe because ama drugs enza umuntu angacabangi straight. So if engakwazi ukuvikeleka kumuntu ongekho mentally stable inkinga leyo nto ngoba usuke edla ama drugs angabe uyena ufakazi oqala inkinga kuyena kulo ngathi ngimntana akahamba e-rehab wathi imali ufuna umosha imali mina ukuthi ngithathe lento le ngiyise rehab yabo amagama ephuma kuyena yena umfana bathi ulo unkosikazi hawu kanti na washo njalo kumina mangithi ngithatha lo mfana ila ngabona khona ukuthi uzosizakala kanjani e-rehab unalento yokuthi nani ngaxabani kodwa kanti uma uthiwa uzinika inhliziyweni ukuthi laba bantwana ngabami nani ngaxabani lapho zakuxabana lapho kodwa hayi ngaleyo ndlela amanye amagama noma ephuma be wrong manixabana kodwa nakhona isimo masiphezulu ngagcina sekukhulumeka ngoba phela lo muntu kade ehlukumezeka. Ya ngiyayiva asikwazi ngithi manje mshengo siyalungisa mase ngalo sibamba amagama uthi wona wathi ngeke ilunge lento asibuke manje ukuthi obana basiqhathayo mama uyamthanda ngithi ubaba yebo ngisamthanda kodwa uze la ngabe ufuna kulunga. Yebo isifiso sami ukuthi kulunge ngoba akekho umuntu wesifazane othanda ukuthi umuzi wakhe nje uphele kanjalo. Sivumelene ke kanjalo sinithumela kochwepheshe bethu balungisa ubudlelwane benu nezingane zenu banifundisa ukuthi ezinye izinto zenziwa kanjani emshadweni manje nezingane engafani eqhamuka esadeni engafani nibone from lapho ukuthi kuyaphumeleleka kwenzakalana bese ke nibona ke ukulandela ukuthi umfana lo ndlala kanjani naye phansi ngoba still useyinganini usadinga uthando lweni usadinga isupport noma engenzike kahle noma enze kahle useyinganini okudinga ukuthi nani nimenze abone ukuthi nina babe neyimbumba so that izobona isidingo sokuthanda lalela makangibona enhlazekile uyibona isikhala sokungena akwazi ukuhlukumeza omunye we akazwakala Nkosi yami yakuzwa ndepha hayi ngicabanga siphelela lapha yiko copheshe nezinto ikhulumeke kahle ngabe ukuthi nikhuluma ndiniwe ngoba umudiniwe nje angikuyithembi into ekhuluma umuntu ediniwe futhi angihlali ngisho kuyona ngeke ngizwe ngithi uyakhumula isikhathi udiniwe uthi wawudiniwe nje so umudiniwe kuphuma noma yini emlomeni kodwa ngomafuphi nje ababona ucopheshe umndeni wakamshengu uma ngicabanga ukuthi kubalekile uyiprotect isandla sami ubone ukuthi akukho safe for wena asifuni ukuthi ungene kuma statistics ukuthi yena wabulawa istep son ububone ukuthi ubungozi lempilo ayiphilayo kodwa ke with inyongo involve akenzama ukulungisa ukuze ubuyele nje bathi becelile hayi ngizayilungisa Nkosi yami ayike ngiyabonga kakhulu. Alright nganzayo basanizwile ke beyiphawulela ke sibonga kakhulu nakho na izandla seyibamba asihambeni ngaze benze more than this sala kahle. Black Life Traditional Pharmacy izimpande zama-Afrika sikulethela konke ongakudinga. Sisebenzisa imvelo kokulapha, sididiyele izimpande kwahlanganiswa ongoti abahamba phambili kwezokulapha ngesintu. Senzela wena sikhona isikhafula sokubuyisa isithandwa sakho, ukuthola umsebenzi, ubuyisa umuntu wakini owaduka. Sikhona neziwasho, sikhona isiwasho sokugeza isichitho, ube nogazi, uthandeke ebantwini, ukususa amathunzi amnyama nokuvula izinto zakho zikale phansi abantu bakuthande. Siyabasiza nomama uma unenkinga umhlume, ama-ulcer, i-cancer, i-BP, ushukela, ama-fibros, uvule nesibeletho ukuzothola abantwana. Siyabasiza nosisi ukukhuphula isitofu sibeke ku-6, indoda ikuthande kakhulu izikuphi imali. Nobaba sebasiza ukuqinisa idonkipiri, umthetho uqine endlini, wenza umuntu wakhe athande wena wedwa, alangazelele wena wedwa futhi uphinde uvikele umkakho. Woza kithi e-pharmacy, e-Black Life Traditional Pharmacy